Ekuse kuse danko bafethu, uyapha the poet lona, ziyinkondlo R50 ziyi-5, ayiphelele ngoba zila. Ofuna ey'phelele engithintile namba eseskrinini. Danko is thank you. Danko is thank you. Uyapha the poet, ngithanda ukudlulisa ukubonga kulaba lendlela esengiyihambile abangisizile, kulaba abangiphushile, abangiphakamisile, omabizwa sabele lezi engithemba ngimemeze ey'sabelile. Ngidlulisa ukubonga-ke nakulezi ezingikheqile, ezingiwisile, lezi phansi ezingicindezelile. Kuse danko is thank you bafethu, impilo ningifundisile. Ngithi danko is thank you nakulezi belokhu zinami since day one, ziwa ivuka nami, lezi beyikwazi ukuvikela igama lami ngisho ngingekho phambi kwazo, lezi ezime nami zabanye sebengibalekela bengijikela, zathi igama elithi Yapha the poet thina singalifela, nangempela iqiniso zalimela. Ngikhumbule lezo nsuku ama-award edlula phambi kwami, ngangifisa ukuyekela, ngibamba position 2, 3 or 4, ngingawutholi lo 1. Zathi ezami, "Sinawe, qina, kuzolunga nkabi yami." Bheka namhlanje siwabamba sonke lama award, iwin yami iwin yabo. Ekuse danko is thank you bafethu. Ngithanda ukuthi danko, danko is thank you nakulezi bengithi mangizibiza zangasabela, zangibalekela, lezi engathi ngiyidinga zangishiya. Ngibonga khona lokho ukuthi nangishiya ngoba kwangisiza ngaqina. Bheka namhlanje nami ngiyakwazi ukubhekana nezimo enzima. Danko is thank you nakulezi beyisakwazi ke kungipretendela, zenze ngathi ziyangithanda kanti ngemuva ziyangikhaphela, lezi bengihlupheka phambi kwazo zinalo usizo kodwa zingiyekela. Danko bafethu ngoba ningifundisile ukuthi kumele ngikwazi ukuyilwela, ngibe nezinto zami, ngiyimele. Manje ke nithule ningibheke, umhlaba ngiwuphathe ngiwuqede, ngiphenduke ingqwele. Danko means thank you sengisho nakulezi ezingisupportayo, social networks ethi Yapha the poet, ezingifollowayo, ngisho lezi kwi-YouTube channel yabo eyisubscribe-ayo. Ngingabakhohlwa-ke nabo-event organizers abangimemayo. Ekuseyapha the poet sihost iphathi, iyawuzwakala uzoshaya udume ngazo, nalezo-ke ezingigqugquzelayo ukuthi noma kwenyukela ziqina ntwana ukhondlova sindo umboko wayo. Ekusedanko bafethu, ngithanda ukuthi danko is thank you nakuwe dlozi lami ngokungiqinisa ngikhule ngoqeqesho nabafana, ngibaqwaqwade emakhanda ngibaqede ukugqiba, ngaqhuma umqhaqhalazo, ngaqombola, ngaqeda ngamaqola aqonda bala yimi ingqwela, ngeke bangiqede. Ngithe amen, bayazi abangcwele. Jungle. Uyapha the poet, bengikade ngihambele ngalezwe lokuhlupheka, ngihambe ngibhekabheka, ngixoxisana nabahlala khona. Bheka bonke bebeney'tori ezibuhlungu ey'hlukahlukene, asikho obungasihleka, baphila ngokukhuleka njengenkaza enkaya, bafuna ekuhluleka. Ekuhambeni kwami ngihlangane nomfana bebukeka egqilazekile emzimbeni, egcwele iy'bazi, kodwa ebusweni begcwele ukumamatheka, ehleka. Ngambuza ngathi, "Mfethu, ngoba ngathi awuphilile kahle, wenza kanjani ukuthi uhlale ujabule?" Wathi, "Inkinga yeni nabantu niphambanisa ukuhleka nokujabula. Ukuthi sihlala sihleka kusho ukuthi sihlala sijabule? Angithi nani niyaba kuma-relationship kodwa nibe ningekho emathandweni?" Athi, "Nangale kwalokho, mina la ngiphuma khona ngatshelwa ukuthi ukukhala kusiza, iy'nkinga zami ngohleka nazo izodlula." Ngabe ngidlula, ngithe ngisahamba ngahlangana nomunye, ngifice bemvuma, bethi wayehlakaniphile kanti futhi wayenekhono elihle enzima ngengoma, esikoleni nasemphakathini, emaphathini eperforma, bemncoma. Ngase ngabuza, "Pho mfethu, konakalaphi?" Athi, "Thina zalo besiphila kamnandi ekhaya sisebancane, sizingane, sinabazali besinakekela. Indaba yaqala mhla abami abazali behamba beye edolobheni kuyisabatha ekuseni, kodwa baze babuye ngolwesihlanu ntambama sebelethwe i-undertax, bethule emabhokisini, kunephathi kenziwa zihlobo ngosuku lomngcwabo bayibiza i-after tears. Engathi ngiyakuyo bangixosha, bangibuthi ngiyababona yini abazali bami lapha, ngafikele umunyu ney'nyembezi. Kusuka lapho ngaduba ikhaya, ngazohlala la ezweni lokuhlupheka, kodwa zaye ngayeka ukubhala. Namanje bafuna ingoma sisengayidlala." Sadlala ingoma nami ngathi ukhaya qede, ngadlwela lapha ezansi kwesibaya, ngafica intombazane ibihlezi ikunguluzile. Ngayibuza, "Dadewethu, kutheni wahlala buhlungu kanjena, kwenze njani?" "Bengihambele ngale ezweni lokuhlupheka, and uma ungangibuza ukuthi banjani, ngingathi some are fine, some are not, but at least they all breathing." Iye yavusa ikhanda intombazane before ikhipha amazwi emlonyeni, qala hlengezela iy'nyembezi emehlweni. Asithi, "Ngaze ngajabula ukubona mbongi. Mina-ke bengiyintombazanyana ekhula kahle, eziphethe kahle, ngihlala ekhaya komama, ngihamba umhlanga ejardini, besiploma no-ankelo baziwa indawo yonke, edume njengomuntu othembekile, bewungeke uze uthi uyaganga. I remember this day ngibuye ukuyohlola emantshitshini, kwakusebusuku around 10:30. Ngafonela umalume ukuba azongihlangabeza esitobhini. Wafike wangithatha, sahamba saya endlini, safika sebelele, kanti la umalume azothola khona ithuba lokuthi angijikele, wangidlwengula. I remember he raped me three times in one night. Maqede wangikhomba ngesibhamu, wathi mangeke ngabatshela ekhaya uzongibulala. Ahamba amalanga, waqhubeka nezenzo zakhe." Ha ha ha, makwenzeka ningi. Oh, konje bathe badinga upart 2. Yetheke. Athi ngibanikeze, bra wami. Another Tech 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 Music production. Ha ha ha, makwenzeka ningidinga, sengingaya ke lapha e-house 272, kodwa nazi nizofica umakoti ogqoke indandatho. Akagcini nje ngendandatho kodwa unawo nempatho, okay? Bese ngishilo ngathi igama nginguyapha the poet of course. Isibongo uSibiya, kanti 2137 is still a code, lalela. Izinto sezashintsheka ngoba usinenhlanhla, hhayi angisamsabi. Kodwa uma ngimbheka still ngisachameka, ngivela ngihleke ngedwa, ngimamatheke, ngichazeke, ngithi ha, kodwa mfazi wami avuthandeka. In case bewungazi, mina noMahadi bela smart beziwushaya. Ngiyazi-ke nizokhala ukuthi asinimemanga, nixole, sishawele COVID-19 kwathina i-honeymoon asiyanga lockdown, tontori Ramaphosa uyaganga. Yizeke zike zaba khona iy'hibe lothando lwethu ebeyifika izamazamise lothando lwethu, kodwa azange sacabanga ukuyekelana, besiwa sivuka ndawonye sibambisana. Nawe ngizokutshela sana ukuthi protect what you love and you never lose it. Thina bezithi noma ifika le ivunguvungu, kodwa ngezandla besibambana, sisaphothana. Yeyi we ntomba, nosapotha imizamo yamadoda enu. Mina bengithi noma sixabana, ngivele ngimhayile uMahadebe part 1. Ngithi okusalayo uma ngikubona ngivele ngimamatheka, amehlo agcwala uthando, ngaze ungihleke, jikeleza ingqondo yami, ngivele ngidideke, ngibhaleke ney'ndlebe, ayikwatisa athi angimyeke, ngivele ngimhleke. Ah, kodwa guys, ave kumnandi ukuba semathandweni, seloba yithi ngiyachoma kodwa. Jungle. Ngiphupha ubaba ehleli nami, engithintela esiphongweni sami, ethi ndodana yami, uyazi angivamisile ukuvakashela ngamaphupho, kodwa emaqinisweni inhliziyo yami ayithokozile ngawe. Mina bengihlale ngizidla ngawe, ngijabula ngawe, ngibatshela nalana ukuthi mina ngizela inqanawe nali iqhawe. Ngathwala izandla ekhanda, ngathi baba, kanti sonke lesikhathi ungibhekile? Wathi of course ndikujongile. Wathi wena iphutha elikhulu olenzile ukuzitshela ukuthi emhlabeni ngoba sengishonile sengikushiyile, ngikulahlile. Ndodana, ziningi izinto engizilwile ukuthi wena ngikubona uphilile futhi uphumelelile, kodwa kizolo ngiphoxekile, ngiyakutshela ungimangazile mangibona ithawulo lempilo sewulahlile. Wathi vuka joka, ube lo mthetho ohlaba usamile, impumelelo emasangweni amakhulu ikulindile. Nalana bayakhala ngawe, bathi ubalahlekelile, bathi bona bebephila ngalamazwi ephimbo lakho kade phuma ngonyaka zisindebe zomlomo. Bathi seziyemukela nelanga seliyakushona, seziya ngomtsha wendoda kuyenyukela. Bathi wena yapha wasenza sakholwa kuyothi makulunga, bawuthi ngelinye ilanga nangangithi iy'nhlahla ziyowela, mawuthi iy'londa zophola kanti ney'nhlungu zophela. Angithi wena wathi ubumnyama buyosuka ngelinye ilanga, ukukhanya kuyovela. Yapha emoyeni silimalile, sidandathekile, sikhawathekile. Sicela uma uyiloba le nkondlo zakho umvezelo ongabonwayo ukuthi thina noma esengasithatha vele ithemba lempilo selisiphelelile. Ngiphupha ubaba ehleli nami, engibambathana emahlombe ami, ethi nyena wami vukulelo. Abanye bathi uyakhala, mina ngithi yabhonga ingonyama. This is not a poem, but it's a prayer for my son, akhule from all measures 0 to 90 degrees acute. Ye bambuka bachazeka, bathi se-cute. Ngathula ngambheka, ngathi khulubusi ubusuku nemini inkosi, ngiguqa ngedolo, ngikhuleka kuwe, ngithi inkosi ze ube nalo mfana ngimbiza ngendodana, akhula nqobe galombana, akwazi ukuhlonipha abantu nawo umhlaba uthi uyahlabana, abe nempilo emnandi nemali eningi, aphumelele kaningi bese engaphiki neningi. Izimo zalo mhlaba ezimhlaselayo, baba, kube wena omvikelayo. Ngibheke ninive, ngiyowehlisa ulaka, ngisuse nobuthakathaka, iy'fungo ezimbi namagama amabi, konke ngiphosa olwandle olubomvu, ngithi makushe. Wovuka nawe Jona, sithandaze zeyingaziki lenqanawe. This is a prayer for my son, akhule ze ube yiqhawe mfana, mabethi baphakama ngawe ungabalwizi, uthathele zonke iy'nga uyibeke kuJehova, uyena yokuphendulela. Ekuse once again, danko bafethu, danko is thank you. Contact Uyapha the Poet kule number eseskrinini, ngo-50 rand uzoyithola zonke. Danko.